Shayela konke intandla ngikhuthi lutho. Ngicela kubingelela ngoba kakhulu sisiphothu ngibambela yona kahle ukuze kube lapha ngithembe ukuthi nami ngiyayihlonipha njengoba ihloniphile. Ngicela kubingelela konke ke ngalokhethekile ivakashi yethu kwiphathimandla. Kanti futhi ke ngicela kubingelela nakuthishela ngiphinze ngibonge futhi nokuthi nibasonzele labangani abancane. Bangani abancane, mangibingelela mina ngithi olaba mfowethu ngithi bona, mangithi khamba kanjani ngithi khamba kasona. Olaba mfowethu. Olaba mfowethu. Khamba kanjani? Khamba kanjani? Khamba kanjani? Mangithi tim ngithi ayobo. Ne? Ya bana ngisho njalo. Soshaya tandla ngaleyo. Nginemachawa amabili lapha ngaphandle nethi ngoba khona lapha sakulungisa ngafushane. Kule Tinganekwane nesentivile namuhla. Tikhona lento ticotha emakhaya, lento tikhumbula ukuthi ake tikhona. Sho. Inkondlo yona bese niyivile. Bese niyivile. Anginiva i-energy yona kusiyela mina yona. Lena mina yona. Ngicela ke ukuthi ngibingelele tonke letikolo lesitosebenza nato manje ngoba ngizama ukuthola ukuthi bani ukuphi. Mangithi team Mgwenyane nithi ayoba team team okay ngifuna abantu bangumsindo kakhulu. Mangithi team entokozweni nithi ayoba team ya uvakela umsindo but ngisho ukuthi mthayiza you can do better. Team sanzile ngibole ngithatha phuma stage. Mangithi team nithi ayoba team Shota imali enkulu. Team Chayela intandla phela kokugcina ngizile. Njengoba bese ngishilo mina igama umlungisi wakamathebula. Nginenhlelo yetemfundo kulubhala FM. Presenter ne-producer at the moment, so ngiyacabanga lethi nyanga letitako one of you will be taking over ngoba sesilapho lesikhathi sesipothu. Ngifuna sisiboleke labanye. Yes. Every Saturday from 9 to 10, Teen Zone, state your mind. Let's do, state your mind. Ngiyena nesenda yo. Labanye benu ngiyabona ama faces ngoba abothisha labenu phela ngithi banokuniletha studio. Ngiyajabula ukunibona nemo. Ngiyajabula ukubona. Ngathi ngijabula ukubona nje. Bengizama ukuthenga lesikhathi. But ngiyabona ukuthi ngathi konke sokume ngemuko. Bengicela ke ucela from emalekutu nasentokozweni ukuthi nibe ready. I'm not sure ukuthi ningilungisela Tinganekwane lentathe ixoxa kusuka enhloko noma lentaba entifunzi, but ngiyacela ke ukuthi nibe ready. Imali ekutu nentokozweni, right? Ni ready mos ngijimila ngithi? Okay.